Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo umdali wezulu nomhlaba esasigcinile la namhlanje. Sibonge isimangaliso sezulu uJehova owenze konke njengoba sikubona njengamanje, wakudala konke ngothando lakhe, ngenjongo yakhe, ngenhloso yakhe, ngokwazi nangokuqonda nangokuhlakanipha kwasekhaya ezulwini okubizwa ngegama elihle nje phecelezi ngesingisi elithi wisdom. So bantu bakaNkulunkulu kunomkhulu umehluko phakathi kokuba smart nokuba ne-wisdom. Le wisdom le ngoba ivela kuJehova uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Kodwa ukuba smart ukuthi nje wazi ukuthi isitofu bangasithinta ngemuno wami siyashisa, ukuthi wazi ukuthi 1 + 1 = 2, but i-wisdom into ezokwenza uyibuza ukuthi why kumele ngithinte isitofu sibe sishisa, why 1 + 1 kube 2, kwakwenzeke njani kuze kube ngale ndlela, kwakwenzeke njani ngoba 1 + 1 bami kanje, yindaba u2 wona kethe ajo. I-wisdom iyona ezokwenza ukuthi ujule izinto eziningi, uzibuke ngendlela ejulile, ezokwenza ufune ulwazi, ezokwenza ulangazelele, ezokwenza ufinyelele eqondeni ezintweni zonke, uqonde konke ngendlela okuyiyo, ngendlela ekudalwe ngayo nangendlela ekumele kube ngayo. So singabantu kumele hlezi sazi sikhumbula abantu bakaNkulunkulu ukuthi ufanelekile ukubonga uJehova umdali wezulu nomhlaba, ufanelekile ukubabazwa, ufanelekile udumo, ufanelekile inkazimulo ngaso sonke isikhathi, ngakho konke asenzela kona, ngakho konke asibonelela kona, ngakho konke asifundisa kona, ngakho konke asembulela kona, ngokusiphilisa nje kukodwa, ngokukuvusa nje ekseni wena omunye umuntu engavukanga, ngokukusiza nje wena ezintweni zonke omunye umuntu engasizakalanga kodwa ebe ecelile nayo usizo njenganawe. So singabantu into kumele hlezi siyazi siqonde ukuthi lapha emhlabeni ayikho into ebalekile njengokwenza, ayikho into ebalekile njengokwenza. Namhlanje nje uNkulunkulu libelitshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi abantu kubalekile ukuthi bazi ukuthi konke kusemandleni, konke kusekwenzeni, ngokuba into mongayenzi uyazi ufana nomuntu ongayazi. If uthi uzothi wena imoto uyakwazi ukuyishayela kodwa wagcina e-driving school ngenkathi uphasa ngalola suku, awukwazi ukushayela. If uzothi ngisengiyazi-ke manje ukuthi aligujwe lolu suku asilwazi ukuthi kugujwe bapho uNkulunkulu, sekuhlalele wena ukuthi ukwenze. Kodwa isikhathi esiningi into eshaya abantu ukuthi bazenza abakhohlwayo into abayaziyo, noma ezinye izinto bazishendeza, bazivalele, bazithi ngci, khona ezoyikhohlwa into ngamasibomu ebe eyazi, ayilibale ngamasibomu ebe azi ukuthi ayikho right, azi ukuthi akumele ayigcine, azishaye ahlale nabo. Because into engiye ngiyibheke kakhulu, ukujwayelana nakwabi ikonakalisa ukuyiphatha okuhle, ukuhlala nababi konakalisa ukuyiphatha kahle kwakho ngendlela efanelekile. Yikho kudala amantombazane ayekade egcinwa emakhaya, thola ukuthi thi ungazuli, thi ungahlangani nabangani abanje, thi ungakwenzi u1 no2 no3, ngoba kuyazeka ukuthi yonke into ofundiswa yona la, uma uphumela ngaphandle ufika ngaphandle kwenziwa enye into, kuzoba ne100% phecelezi possibility yokuthi nawe wenze njengabantu bangaphandle, wenze njengoba benza, ukhohlwe lokho yalwe kona la ekhaya, ukhohlwe lokho tshelwe kona la ekhaya. Yikho singabantu yonke into bantu bakaNkulunkulu iyavuselelwa, ngiyaphinda iyavuselelwa. Ivuselelwa ngani? Ngokuthi uyenze. Uthando liyavuselelwa ngokuthi sikhumbuzane, ngiyakuthanda yazi, mongithanda ngicela ukuthi ungiphathele uchocolate, mongithanda sicela ukuthi ungenzele ukuthi, mongithanda ngicela ngesenzo sakho isona esitshengisa ukuthi ngampela lolu thando lelo uthi ukhuluma ngalo luyilona ngampela. Ngesenzo sakho, ngokuzikhandla kwakho ekusondeleni nasekufinyeleleni ngale ndlela othanda ukuthi ufinyelele ngayo. uJehova umdali wezulu nomhlaba uhlezi yena njalo esibonisa ukuthi uyasithanda ngokweqiniso, usibonisa ngokusiphilisa, asibonise ngokusondla. Baningi abantu abashiya amakhaya thola ukuthi bahlala emadolobheni babheka amawunga, kodwa uNkulunkulu uyabondla kunjalo. Athi hamba lapha eBhimunga, athi udadewethu ngaze ngalamba udadewabo, yena loyo thunyelwe uNkulunkulu, kube uyena umthatha amthengele igwinya, amthatha amthengele leso sinkwa, leso sandwich, amthatha amthengele lelo aphula. uNkulunkulu uthumela kunjalo ngoba uthando lakhe uyalitshengisa. So singabantu ngaso sonke isikhathi into ebalekile semqoka ukuthi yonke into siyiveze ngezenzo, kunge ngokukhuluma kuphela. Bese sithi sisho sesingisi talking is cheap. Ukukhuluma kulula kakhulu, ukukhuluma kumahala, noma ukukhuluma akubizi inhlobo, kodwa ukwenza kuthatha amandla, kuthatha ugqozu, kuthatha ukuzinikela, kuthatha ukuzimisela. So bantu bakaNkulunkulu ngabe siyazimisela yini ngokuthi sitshengise uJehova umdali wezulu nomhlaba ukuthi ngempela siyamthanda?
Ngabe simisele yini ukuthi sitshengise uJehova umdali wezulu nomhlaba ukuthi singabantwana bakhe, ngoba ezwini lakhe uyasiyaleza ukuthi uma ningithanda niyakugcina imiyalelo yami. Iyona into ayifunayo leyo uNkulunkulu, iyona into ayilangazelelayo ngaso sonke isikhathi kithi singabantwana bakhe, ukuthi okay, ngoba nithi niyangithanda, gcinani imiyalelo yami phela, enzani intando yami phela. Intando yakhe kuphela athanda ukuthi yenziwe uNkulunkulu. And into ebalekile semqoka kumele hlezi siyazi ukuthi singabantu lapha emhlabeni, ubudlelwane bakho noNkulunkulu bufana ncamashi nobudlelwane bakho nobaba wakho. Ekhaya ubaba unomthetho, ekhaya ubaba unoziyalezo zokuthi la ekhaya akuphuzwa, akubhenywa, la ekhaya akhanjwe ebusuku kanje. Athanda ukuthi zigcinwe lezo zinto lezo. Kodwa maze uqhamuka umngane wakho uyakufica uyaphuza, uphuzela khona la egcekeni uzothi awu baba wathi singaphuzi kodwa uyakwenza. So bantu baNkulunkulu into ekumele sihlezi siyazi siqonde ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba enguNkulunkulu ongcwele, okhazimulayo, osekhaya ezulwini. Uthi mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengoba yenziwe ekhaya ezulwini. Ekhaya ezulwini izingelosi azinanazi methu uNkulunkulu Uriel, azinanazi methu uNkulunkulu Gabriel, azinanazi zilibele ishonale naye. Kodwa zisukuma sometimes, yebo Nkosi, ngingakwenzelani. Sifane noEnoch, wayesesiqwini somuntu kodwa wephila ubungelosi, ngoba nensuku zonke wayivuka ekuseni athi Nkosi ngingakwenzelani. Nkosi ngingakujabulisa ngani namhlanje, ngingakuthabisa ngani namhlanje. Nkosi yini engakuthokozisa, ngingayapi, ufuna ngiyephi, ufuna ngikwenzeleni Nkosi, ufuna ngenze njani. Ngaleyo ndlela wayethandekile enkosini, yikho uJehova umdali wezulu nomhlaba waze wamthatha wamhlwitha wangakubona ukufa. Ngaphambi kokuba kwenzeke lokho, waqale wamthatha wambonisa konke, wambonisa umhlaba, wambonisa amazulu wonke ngokwehlukana kwawo, wambonisa la mhlaba one paradise, izulu eneparadise, wambonisa izulu enesihoko, wambonisa la kuhlala khona amakherubhi namaserafi, wambonisa amazulu wonke. And iyasho incwadi iLost Book ukuthi wathi sezofika ngala kuhlala khona uNkulunkulu, waqala wathuthumela wesaba, ngoba ingelosi eyihamba naye ehambile belimvezele, ihambile bemvezele, ihambile bembonisa. Okuyinto ebalekile kumele siqonde singabantu ukuthi zonke izinto uNkulunkulu asembulela zona, sibonisa zona, usimbulela ngokuba esithanda, ngokuba futhi ebazi abangabakhe, abangantwana bakhe, azi ukuthi mangambulela kanje, ngambulela lokhu nalokhu nalokhu, impela kuzofinyelela ingane zami, impela kuzokwazeka ezizweni zonke. Uma ekwazi ukuthunyela izithunywa, usuke yazi ukuthi yabo mangitshengise lo ukuthi isihogo sikanje, uzofika emhlabeni abatshele zonke lezi zinto, ngeke azasabe, ngeke azananazi. Uma ngifundise lo ngomhlaba ongasekho ukuthi abantu bangasekho benza njani, uzobatshela. Njengoba uNkulunkulu ehleze sibonisa kwizambulo, kwizibonakaliso, ukuthi abantu abangasekho bayabhubha, abantu abangasekho bayakhala. Isikhathi esiningi uNkulunkulu angivezela kona mina, ukangibonise abantu abalahlwe khona lapha emhlabeni. Laba isikhathi esiningi ababebizwa ngokuthi izipoko, thola ukuthi uzobuya ekhaya akakholwa ukuthi ushonile, akakholwa ukuthi usefile. Uqala phansi uyabuya uzokwenza iyona lemisebenzi akade yenza. Mekuthi bomama bethanda ukupheka uzobuya azokolokoqoza amabhodwe kolokoqo. Aqale phansi uyapheka manje. Noma seyisidumbe sefile, bonakala amabhodwe ayehla enyuka, kubonakala izitsha phihla iphohlo ngoba usafuna ukwenza lento kodwa akakamkeli ukuthi angisekho nje manje. Ngoba uJehova usibonisa zonke lezi zinto, azi ukuthi kumele ifinyelele kubantu, bazi ukuthi kunokulahlwa ngale kwethuna, bazi ukuthi lokhu kuphila okuphilayo njengamanje lapha emhlabeni khona la uzohamba kuphele, kodwa kunge ngoba kuphelile ngawe, kuphele amandla enyama, kuphele isikhathi sakho sokusebenza lapha emhlabeni. Ngoba sizele uzosebenza izinyawo zakho, izandla zakho, amehlo akho, indebe zakho, indlebe zakho, sizele ukuba zoba amehlo kaNkulunkulu, indlebe zikaNkulunkulu, izindebe zikaNkulunkulu, izandla zikaNkulunkulu, izinyawo zikaNkulunkulu. Kodwa mase sikuphelile lesi sikhathi, sekuphelele, akusho ukuthi sekuphelile ngawe. Ila usuqhubeka khona usuphila, ila khona sekucaca ukuthi wenzeni usasemsebenzini, wenzeni usaphila, uphile empilweni, uhambephi, ubileni izandla zikaNkulunkulu, ubileni inyawo zakhe, ubileni izindlebe zakhe, umbonelelile noba amehlo akhe, wabona loya muntu ukuthi ngicela angimsize, wasiza loya muntu, walapha wenza konke ngoba uKristu uncwadi Matthew 25. Uyasho ukuthi ngangilambile wangangipha ukudla, ngangomile wangangiphuzisa amanzi, ngangihamba wangangigqokisa. Kubona bonke abantu ababhekana nezimo eziningi ezinzima empilweni, kusuke kunguKristu uqobo lwakhe odinga wena ukuthi uzowenza lo msebenzi wokuzosiza
ngendlela uNkulunkulu angakuyaleza ngayo, ngendlela uNkulunkulu afisa ngayo ngokukholelela kuleyo ndawo. Uzizwe nje ukhumbula nje umakhelwane wakho ngendlela eyisimanga. Uthi yazi kade ngamgcina usibanibani, kanti uthunyiwe khona lapho uzothi uyafika akhale ngendlela into ongayazi, kanti wena kugcwele phama ukudla kwesitokfela kade kuDisemba. Akhale ngendlala wazi kahle ukuthi noma engazi kodwa ukhala ngendlala ngoba nakho ekutshela izinkinga zakhe. Wena unama-rice awu-10 laphaya ekamereni, uzokwazi ukuthi umnikeze noma elilodwa noma amabili naye adle njengomakhelwane wakho sibe umndeni. So bantu baNkulunkulu, ngaso sonke isikhathi into ebalulekile lapha emhlabeni ukwenziwa kwentando kaNkulunkulu. Ukwenziwa kwentando kaNkulunkulu, ngiyaphinda ngithi ukwenziwa kwentando kaNkulunkulu. Phezu kwazo zonke izinto mayenziwe intando kaMdali wezulu nomhlaba. Ngoba sihlalele lokho, siphilela lokho, kufanele ukuthi senze lokho, futhi uJehova ulindele lokho kithi. So masikhumbule njalo amazwi kaJakobe uthi bani ngabalenzayo izwi ningabe ngabalizwayo nezikhohlisa. Ngoba uma uthi uyayazi into ungayenzi ufana nongayazi. Njengamanje isikhathi samaqiniso, njengamanje isikhathi sokuthi yonke into yembulwe, sonke sesiyambulelwa. Singicaphuna nje bonke uSister Celestial, uBrother Enigma, izithunywa zonke ezikhona ezigcwele ku-YouTube, ezigcwele ku-WhatsApp, ezigcwele ku-Facebook, ku-Instagram, ku-TikTok, zikhuluma ngomacici ngoba usuyazi umsebenzi wakho ukuthi uthathe ubulahle. Zikhuluma amabhluke ngoba usuyazi umsebenzi wakho ukuthi uliyeke. Khuluma ama-makeup ngoba usuyazi umsebenzi wakho ukuthi uyeke. Khuluma ngama-holiday ukuthi ama-pagan holidays, izinto ezinobudimoni ezinobusathane ngoba usuyazi. Uma kulolu suku lesiphithiphithi hlala phansi, hlala kini, ungalebeli uphithizelo ngoba usuyazi angithi. Ngoba usuyazi ukuthi sishawa kanjena kanjena kanje. Kungabe kusaba-ke indlela yokuthi qhubeke kona. Ukwazi kwakho makuphulukise, ukwazi kwakho makukusize, ukwazi kwakho makuqondise, ukwazi kwakho makubuyisele endleleni, makuphi ukuhlakanipha kweqiniso. Ngoba uJehova Mdali wezulu nomhlaba uyaseleza encwadini kaJobe 28:28 ukuthi uqala kokuhlakanipha kungukumesaba uJehova, ukuqonda kungukudeda ekububini. Masikhulekeleni ukuqonda manje. Sesiphiwe ukuhlakanipha, ihlakanipha ifikile. Ihlakanipha ifikile nezwi kaNkulunkulu kahle kahle. Kahle kahle uhlakaniphile uJehova Mdali wezulu nomhlaba ngithi. So if izithunywa zaNkulunkulu zifika zizoba indebe zikaNkulunkulu, zisuke zizokhuluma ukuhlakanipha kwasekhaya ezulwini. Isho njalo incwadi yezakho ukuthi iyani kwabahlakaniphile, ibona abazonisiza. Ngithi nina niziwula nesabuthakathaka nazi lutho. Yonke into ekuthiwa yi-celebrate, yonke into ekuthiwa uyenza uyayenza, ekuthiwa uyidla uyayidla, ekuthiwa hamba uyahamba, ukwenza konke. Iya kwabahlakaniphile ukuthi ngampela lokhu kungilungele yini. Ngampela kumele ngiyenze indlento. Ngampela ngizolimala kuphi, because abantu bayabona ukuthi bayalimala. Somehow uyabona ukuthi zonke lezi zinto ziyalimaza, ziyabulala. Izifo indlela ezande ngayo, izibhedlela kuyachichima. Izifo umuntu azazi ukuthi uphila nje naye ngamaphilisi akagcwele uplastic wase-Shoprite. Sonke siyakubona lokho and asikuthandi. Iqiniso lithi asikuthandi. Kodwa izinto eziningi sezahamba zaba injwayelo ukuthi vele sekwaba mahlala khona, vele impilo yami acha akunjalo. Ayikho uNkulunkulu amdelela ukuthi azoba isigqila sento ekumele uyidle noma ungasathandi, isigqila sephilisi ekumele uliphuze noma ungasathandi, isigqila sokudla kuthizeni okumele ukudle noma ungasathandi. Cha, sinokuzikhethela kuyona yonke into, sinokuzithathela kuyona yonke into. Akumele uzobuswe yinto. Esho njalo incwadi yabaseRoma ukuthi njengalokho angisathandi kodwa lesono esiphila kimi yise sesiphile sesibuse njengamanje. So bantu baNkulunkulu, ukuhlakanipha ukuqonda kubalekile ukuthi ezinye izinto azosheshe sizibuke. Usheshe uyi-underline into uyibone isakude ukuthi le ngathi ayingilungele, le izongilimaza, le ayi akusiyona. Ngaleyo ndlela uJehova Mdali wezulu nomhlaba uma umumema ukuthi azohlala nawe azokusiza kuzona zonke izinyathelo zakho nezindlela zakho nokuhamba kwakho, uzokwazi ukuthi uthole ukuphulukiswa, uzokwazi ukuthi uthole ukusindiswa, uzokwazi ukuthi uthole ukuhlengwa ezintweni ezikhona lapha emhlabeni. Ngoba kuningi okukhona and okubuhlungu kakhulu, kuningi okuzayo. Kulonyaka ozayo kuningi bantu baNkulunkulu, kuningi indlala iyeza, kuningi izimali zophela, imisebenzi izophela, kuningi uzokhala usimaye. Abantwana baNkulunkulu, uNkulunkulu yabahlungu, yabahlelo, yababeka eceleni njengamanje. Ngoba kuningi indlela abantu asebemnyanya ngayo uJehova Mdali wezulu nomhlaba. Abasafuni ngisho ukubiza igama elithi Jesu, abasafuni ngisho
umuntu athi asithanda noma baba sesezulwini abasafuni ngisho kwani. Bathi hhayi asimfuni loyo akasizanga lutho. Ubani yena loyo? Ayi siyombona ngoJanuwari. Yini yona leyo? Indlela sesiphila ngayo njengamanje, isikhathi sesiphila kuso njengamanje, kuya ngokuya umoya kaNkulunkulu uyacunwa, uyasuka, uyacwengeka emhlabeni, uyaphela. Uyacwengeka emhlabeni, uyaphela nya. Bantu abasezoba nabo ubuNkulunkulu lobo abaningi ababiza ngonembeza. Isinoma yini, isinoma kanjani isizokwenzeka. Ngoba ngisho nabantwana abazalwayo njengamanje sebezihlakaniphi ngaphezulu. Behlakaniphela abazali ngokubabusa ngokuthi sebeyabatshela. Abantwana manje abasabuza, abasaceli, sebeyabatshela. Ibona sebekhomanda abazali ukuthi lalela ngiyahamba mina. Lalela ngizokwenza ukuthi. Lalela ngihlanganaphi. Lalela angifuni. Okuyigama eselande kakhulu ngisho kumntwana omncane. Uzoxaka ukuthi yini athi akayifuni, kuyini kona lokho. Ngoba ngalamba manje. Ezinye izinto uyakufisa ukuthi lento le mayisithi ayifuni uvela uthi alright. Masithi lambile bese uthi nama ngifuni nokudla kwami. Mangomiwe nama ngifuni amanzi ami. Mangiyagodola nama ngifuni ingubo zami. Engathi ungavele wenze njalo khona izofunda isifundo thizeni. Okungayona kodwa into enhle leyo. Kodwa abantu baNkulunkulu into engifisa siyazi siqonde ukuthi uguquka kwezo zonke izinto sekusibeke emathubeni nasesikhathini lapho khona umuntu kumele azazi, kumele ehlukanise. Konke okwaziyo kwenze manje. Konke okuqondayo ukufinyelela kona. Ngoba uqonda ukudeda ebini, asidedeni ebini. Sibuyele eqondeni kweqiniso. Sibuyele eqondeni kokukhanya. Sibuyele eqondeni kokuqondisa umdalo wezulu nomhlaba ukuze eqondeni zonke lezi zinto sihlakaniphe. Ngoba ngokwenza okuthize uzisiza wena. Kodwa ngokuhlala phansi futhi ungakwenzi uzilahlekisa wena, uzonakalisa wena. Ngabe uyalenza yini izwi kaNkulunkulu? Ngabe uyagcina yini imiyalo yakhe? Ngabe uyahamba yini eziyalezini zakhe? Ngabe uyaphila yini ubungcwele ngendlela asiyaleze ngayo? Ngoba uJehova into ayifunayo ukake uJehova uncede thina nomtheni verse 12. Manje Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokumesaba? Sesiyazi ukuthi ufuna ukwesatshwa ngithi lokho kusaba kwethu sisaba uJehova ukuphi ukuhlakanipha. Cabanga nje uNkulunkulu uthi enze okuthize. Phinde futhi wena ozothola ongaphezulu. Wena ozothola phecelezi ama-benefits. Wena ozozuza. Athi masimesaba uNkulunkulu. Masimkhonze. Uyathanda ukukhonzwa ngosuku leSabatha njengoba nawe uthanda ukubizwa ngezithakazelo zakho. Uthanda ukuthi awu Nkosi yami, awu intombi enhle, wazi omuhle, wazi ukuthi nokuthi. Njengoba uyithanda leyo nto leyo noJehova umdalo wezulu nomhlaba ukuthanda kanjalo ukuthi umbabazi uthi Jehova Nkosi engcwele baba wethu uhlala ekhaya ezulwini. Ubize konke ngendlela ongambiza ngayo. Usimakade, uAlpha, Omega, umtsindiso, kazimulo, ubize ngawo konke idwala limi isiphephelo uyikona konke. Abesethi simthande ngenhliziyo zethu zonke. Ngiyazi-ke lokho kuba nzima ngoba abaningi inhliziyo yabo isemalini. Inhliziyo yabo iseyintombini zabo, isemadodeni abo, inhliziyo yabo isendenini yabo, inhliziyo yabo isemsebenzini, inhliziyo zisabalele. Kodwa kubuhlungu kakhulu ukuthi la inhliziyo zenu zikhona khona iyaphela. Mayisemalini iyaphela. Mayisenjabulweni iyaphela. Mayisemndenini bayahamba, omunye masuphelile uDisemba omunye ubuyele eGoli, omunye ubuyela lapha. Mayiseyinganeni ingane ingashona. Mayikubazali, abazali kuningi okungenzeka. Kodwa mayikuJehova inhliziyo yakho, yena akapheli. Yena akavalwa ilutho. Uhlezi njalo emili ngonaphakade. Uhlezi ekhazimule engcwele ebabazeka. Uhlezi seduzane nawe akuphe into enkulu. Izinto ezinkulu kahle kahle ezimpili. Ukuthula nenjabulo. Ukuthula nenjabulo okungapheliyo. Ongaswelwa, ongakhokhelwa, ongalangazelelwa, ongasetshenzelwa. Ngoba le emhlabeni injabulo iyasetshenzelwa. Uyasebenza ukuthi uzothola lawo masaladi. Uyasebenza ukuthi uyothenga ice cream. Qala usikhiphe izikhweba, kumele uqale usebenze uqale uthole imali enkulu uqala khona uzokwazi ukuthi uyothenga lawo makhekhe lawo ozowaqoqa wenze yini mint tart. Kumele uqale usebenze kuqala ngeke uvele uthole mahhala. Kodwa cabanga uNkulunkulu. Kumahhala konke. Sikuthatha nje lapha phansi la sibusise khona ngenhlabathi, asibusise ngamanzi, asibusise ngamandla,
sithathe lapha phansi sidle mahhala. Kodwa ungasenzeki manje lesikhathi esiphila kusona. Kodwa kuyokwenzeka emhlabeni omusha sithembise ngawo uJehova umdali wezulu nomhlaba. Incwadi Isambulo chapter 21. Ukuthi azisule izinyembezi, ukufa akusayi kuba khona, usizi, ukudabuka nokukhala akusayi kuba khona ngoba konke kudala kudlulile. Sekuvela okusha. Konke okukhona njengamanje kuzodlula. Bese kuvela okusha. Khande kokusha lokhu uJehova umdali wezulu nomhlaba ayevele kuhlelile. Lokhu uJehova umdali wezulu nomhlaba ayevele ekuthandela abantwana babantu. So makube isenzo njalo ukuphila kwethu. So sicela sekwesihloko sithi imuphi umsebenzi wakho ngabe uyawazi yini? Imuphi umsebenzi wakho ngabe uyawazi yini? Ngaphambi kokuthi uwenze kumele uqale wazi ukuthi kumele wenzeni angithi. Ngeke uvele uqabashe nje uwenze, kumele wenze into oyaziyo. Azabuzisisa umuntu, uyayazi lento oyenzayo nje ukusebenzisa lo mshini uyawazi ngempela? Athi umuntu yebo. Shaya umshini umchoko umbeke lapha. Umshaya umshini umqhulekise. Athi uma ubethe uyawazi nje. Ngabe uyayazi yini? Kubalekile ukuthi sizithole, sizifune, sizifumane khona sizoyazi into ekumele siyenze. Uzithole ukuthi mina okay njengoba ngumuntu ophansi angeke ngize ngikwazi ukumela izingane esikoleni, ngeke ngikwazi ukuba uthisha. Okay njengoba mina ngiwumuntu kanje angeke ngize ngimele ukuthi nokuthi. Njengoba umuntu osaba mina ama-height angeke ngikwazi ukuyolenga lapha ngoba rope technician. Angeke ngize ngikwazi ukusebenza kwi-construction ngoba mina ngivele ngiphuma igazi ngamakhala mengasebenza kakhulu elangeni. Okay njengoba mina ukuthi nokuthi ngale kathi usuyithola usuzazi. Ngale kathi usufuna ngempela umsebenzi wakho. Bese wazi ukuthi okay njengoba umuntu mina othanda abantu, othanda ukusiza. Ngiwumuntu ohleze ejula futhi ecabanga. Angivele ngibe psychologist. A psychologist ngizohlala nabantu sixoxe. Ngimanalyze ingqondo yakhe. Ngimfunde ukuthi unjani, ngimfunde ukuthi uphila empilweni, ngimfunde bese ngiyamyala, bese ngiyamsiza. Bese ngazi ukuthi okay, umuntu sakubhekena no1 no2 no3 bese ngiyamsiza kona konke. So lapha emhlabeni ziningi kakhulu izinto ezikhona ezikhandwayo ezizoba khona kanye nezizayo. Njengoba ngingabeka kuningi okuzayo abantu baNkulunkulu. Singaboni nje amafoni elibele thuthuka kancane kancane kulibele ekhandwa lezi zinto, zilibele zanda lezi zinto, zilibele zithi ziyeza andizoba mangaza abantu. And ngalokho abantu izingqondo zilobe zithumbeka ngoba yonke into efikayo abantu mbu ingqondo ithumbe kanjalo ihlale khona lapho. Ngaleyo ndlela kuzo zonke izinto ezizayo abantu bazozinikela kuzo, abantu bazothembela kuzo, abantu bazohlala kuzo. Okubiza ngaso sonke isikhathi ukuthi uzazi ukuthi wena uyiliphi. Konke kuyafika, konke kuyadlula. Uyiliphi wena? Ivakashi ziyafika ekhaya zihambe, uyiliphi wena? Uyile lezothi ivakashi mayifikile zithi hayi izinto ungayigezi kanje zigeze kanje mase behambile uqale phansi. Wena ubuyalwe kanjani? Uyiliphi wena? Uthathekile ukuthi yonke into mayifika nje ifika nawe idlule nawe. Uzoyithola usendaweni engekho right. Uzoyithola usendaweni ongayithandi. Uzoyithola usendaweni ozisola ngayo ekugcineni. Uyiliphi wena? Zazi ukuthi futhi ufunani. Zazi futhi ukuthi umephi. La umikhona bambisisa. Njengoba isho nje incwadi Isambulo 22:11 ethi ongalungile makenze njalo okungalungile. Ongcolile makazingcolise njalo. Olungileyo makazilungise njalo. Nongcwele makazingcwelise njalo. Ngoba bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami ukumnikeza yilowo naloyo njengokomsebenzi wakhe. uKristu uyeza njengamanje. And uyazi ukuthi abantu ngeke baze bashintshe vele. Uyazi ukuthi abantu abasoze bashiya izono. Uyazi ukuthi abantu abasoze bashiya ububi. Yikho ethi ngihlala unjalo ke manje. Bambisisa lokunaka ukubambisisise. Mawukholwa kakhulu. Mawukhuleka kakhulu ngeqala. Mawuzila impela ngeqala. Sihlale senze intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uzazi futhi ukuthi ufunani. Mufuna wasemhlabeni azi ukuthi uzophuthela kwasezulwini. Mufuna wasezulwini azi ukuthi uzophuthela kwasemhlabeni. Ngeke uzukuthole konke. Kepha uzothola lokho okulangazelelile wakusebenzela. NgiKristu sifuna nombuso wezulu uqala nokulunga kwakhe uNkulunkulu. Konke kunye uzokwenezela kini. Yini ezonezela kini? Izidingo zakho. Ngoba wena ufuna ukulunga. Wena ufuna inkazimulo yakho, ufuna ukuthula. Yonke into oyidingayo ke noyilangazelelayo izoyizela yona ngemuva.
let's say wena ufuna uNkulunkulu wathi ngeke ngize ngisebenze mina ngifuna wena uNkulunkulu, uyena ozokondla. Mawusuthi Nkosi ngingayapi, athi uNkulunkulu uhambe lapha, uhambise umkhuleko, umama khona uyagula. Uthi uyafika lapho ushiya umkhuleko, umama avele avuke semthani, avela aholeleka akunikeze u500, usuthalisile lo 500 uthenga igrocer uyahlala. Ngobani? Ufune ukulunga kaNkulunkulu, ufune uNkulunkulu ngaphezulu kwayo yonke into, wakholwa ngeqiniso wamthemba. Akondlela ngempela. So zazi ukuthi ufunani. Kodwa engakusho ukuthi asifuneni umbuso wezulu ngaphezulu kwazo zonke izinto. Asifuneni ukuphila okuphakade ngoba siyakuthanda ukuphila. Asifuneni ukubusa kanye noKristu ngoba siyakuthanda ukudla. Asifuneni ukuthula ngaso sonke isikhathi ngoba siyakuthanda vele. Zazi ukuthi ufunani. Yebo impilo njengamanje iveza elinye icala layo, phecelezi iside layo ngezinto eziningi ezandayo, ngoba yonke imimoya iyagada bonke abantu. Sikwisurveillance lapha emhlabeni, uyasurveywa, uyagada, uyaqashelwa. Ngawo wonke amafoni lawo, zonke lezi zinto esiziphathayo qashela ngawo. Ke ngisho ukuthi le camera le akusiyona icamera nje kuphela yokuthi uzishuthe wena, kodwa ukhona osebenzisa le camera yokubuka wena. Ukhona osebenzisa yonke into oyenzayo efonini yokuqaphela wena, yo monitoring spirit ogadile ukuthi okay wenza ukuthi nje manje ukhuluma ukuthi uxoxa nobani efonini kanje kanje kanje, wathi. So zazi ukuthi ungubani, ngoba imonke iyagada, isebenzisa izingcingo ukuhlola ukuthi wenzani, ubukani, uhamba uthini, ucabangani futhi uwenza kanjani. Zonke izinto okugcina kwenze ukuthi abaningi basuke basuswe baphele lapho kumele babe khona. Abantu bethanda bengathandi, kukhona kodwa abadalelwe kona. Uyathanda uthanda, ikhona into injongo yakho. Khona wazizalwa ukufumbethe, khona wazizalwa uzokufezekisa, khona wazizalwa uzokuveza, khona wazizalwa khona wawuzele uzokwenza lapha emhlabeni. Mhlasimbe wawuzele uzokwenza umsebenzi wobumnyama ngoba zikhona izisebenzi zobumnyama, noma wawuzele uzokwenza okuhle ngoba zikhona izisebenzi zikaNkulunkulu ezokukhanya. Umbuzo uthi wawuzele kuphi wena? Imuphi umsebenzi wakho? Ngabe uyawazi yini? So njengoba ngiyabeka ukuthi abantu bathanda bengathandi, khona into awuzele yona lapha emhlabeni, khona udalelwe kona. Umuntu ngamunye ukuthi abaningi abakazazi, abaningi sebeyazi kodwa abazi benze njani noma bathathe siphi isinyathelo. Abaningi bayawuvila phela umsebenzi wabo, abaningi basebenza baze balahla ithawula bathi ayikho lento, bahlala phansi bengaboni umnyakazo, bengaboni izinto abafuna ukuyibona. Fana nomuntu ethi ngizosebenzela uNkulunkulu ngoba nakho unezibusiso nani. Abe sithi hayi ngoba ngisebenzela uNkulunkulu njengoba ngisebenza kovangela hayi sengifuna imoto ke. Asebenza izinyanga abone ngayithola imoto bese lilahla phansi ithawula athi ayikho lento, uNkulunkulu udlala ngami. And okunye ubuhlungu kakhulu abantu baNkulunkulu ukuthi yabo ngale nkathi usulahla ithawula, isikhathi esiningi kube ngale nkathi sesiza isibusiso sakho. Ngale nkathi uthi ayikho lento usushiya phansi ila iduzane nawe uNkulunkulu, ila ekubhekile. Ngoba imimoya ilwa nokuthi ungalinge ujabule, ilwa nokuthi ungalinge uyithole into oyidingayo. Ngoba khumbula yona iyabona ezweni lakamoya ngithi la ungaboni khona wena. So mayibona yona ukuthi hayibo nasi isibusiso sakhe, nasi siza, naye ngizosithola, bese iyakulwisa ngendlela engakulwisa ngayo. Abaningi bafise izinto eziningi befuna ukuyibona manje. Kwathi ukutholakala ukuthi akwenzeki ngaleyo ndlela noma ngokucabanga nangokufisa kwabo bese beshiya kanjalo. Into esemqoka abantu baNkulunkulu ebeka umuntu endaweni yakhe angasuki ukuzazi nempela ukuthi ungubani. Uyazi indawo yakho, iyona ndawo yakhe lena akuyo nje ngokuba ugqoke izicathulo ezimlinganayo. Uzazi ukuthi okay mina ngilingana no-size 6, angeke ngikwazi ukugqoka size 4, angeke ngikwazi ukugqoka size 2, angeke ngizokwazi ukugqoka size 8. Ngoba uNkulunkulu wethembekile, akaze futhi akusoze akunikeze umthwalo ngaphezu kwamandla akho, futhi akasoze akunikeze into azi kahle ukuthi ngeke uzimele.
Yikho isikhathi esiningi izithunywa eziningi zingembulela into efanayo. Yikho izithunywa zonke uzothi hawu lo umbulelwe nesihogo nawumbulelwa ngani ngaso, lo utshelwe ngosibanibani nawumbulelwa ngani ngaye, lo utshelwe ngokuthi sonke sembulelwa ingxenye. Sonke sembulelwa ukulingene nathi. Sonke sembulelwa singaqonda kangcono. Ngoba uNkulunkulu uyena owazi ukuhlakanipha, uyena owazi amandla, uyena owazi intshisekelo, uyena owazi umlilo, owazi ugqozi, owazi wena. Ngoba wazi ngaphakathi lakhe imidlinzo yakho, wazi ukuzimisela kwakho, wazi konke ngawe. Yindaba uNkulunkulu mina ngangivezele engangibulele ngoba mhlawumbe uyigwala. Uzothi engibhulela le nto uvuke ekseni ufuna ukuyibulala uthi ayikho le nto, ayikho into esiyiphilelayo. Ha, kanti ukuthi kukuthi so uma uzogqoka izicathulo ezincane unezinyawo ezinkulu zizokumpintsha. Kodwa uma uzogqoka izicathulo ezinkulu futhi unezinyawo ezincane zizokuxega. Uzothi uhamba endleleni ziphume. Kusemqoka uzazi ukuthi ubizelweni. Kusemqoka uzazi ukuthi ubizelwe phi. Kusemqoka futhi ukuzazi ukuthi kumele ufezekise kuphi nakuphi. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi nakho okungihlalele nekumele ngikwenze, ngikwenzele ukuthi ngikuphothule ngiqede. Ngoba masuwazi ukuthi okay, nginomsebenzi o1 no2 no3. Kumele ngikhave lokho. Ischedule sanamhlanje sokuthi nokuthi. Definitely for sure noma kwenzakalani ngizokwazi ukuthi kombe. Kufana nasemsebenzini bantu baNkulunkulu. Mhlawumbe uma usebenza ejardini kanje, umlungu akubhalele phecelezi kwi-routine. Bake bayibeke emafrijini noma ngasecabheni noma kephi lapho bethanda ukubeka khona. Bakubhalela ukuthi namhlanje uwashe, ukorobhe, uqoqe, upheke. Uzokwazi ukuthi noma ube batasa kakhulu nokuqoqa, kodwa ususalelwe yini? Ukupheka. Kodwa ususalelwe yini? Ukuwasha. Kodwa ususalelwe yini? Kanjalo. Empilweni kubiza ukwazi nokuqonda konke lokho ukuthi noma usebenze isikhathi eside, okusalayo ngiyazazi ukuthi mina ngubani futhi ngizokwenzani. Ngaleyo ndlela noma ungangenza ngikhohlwe ngokungilibazisa, kodwa ngizothi mangibuyela khona, ngibuyele ngegiya lokuqeda. Ngelantshi yasebenza ejardini, imosheke isikhathi. Konke kungamosheka ngakho. Kodwa ngoba uyazi wena ubhaleliwe lapha efrijini, uyazi ukuthi usukhavile ukuthi nokuthi awu masamosha isikhathi bengithi ngesikhathi sokuthi ngifuna ukwenza ukuthi, kodwa kusalayo ngoba ngiyazi kumele ngenzeni, ngizokwenza. Nakanjalo kuNkulunkulu kuningi ukuthikamezisa nokumisa kwecebo lakhe ngezindlela eziningi. Ukushawa kwezithunya zakhe, ziyashawa izithunya, ayindaba yokudlala, ziyashawa izindakamoya, ziyashawa abathakathi, ziyashawa amasatanist, ziyashawa ngezimali, ngemindeni, ngokudla, ngako konke. Kodwa uma zizazi ukuthi la emhlabeni ngizele uzoshumayela, la emhlabeni ngizele uzovangela, la emhlabeni ngizele uzoba umnxuseli, la emhlabeni ngizele uzoba umprofetikazi, uyazi ukuthi lokho ngizokufeza noma kanjani. Noma isithathe singishaya sangitabaza, sangitokoza, sangibeka phansi, okusalayo ngizofezekisa mina injongo yami ngenkani. Ukulingwa kwamakholwa, ukuhlaselwa ngayo yonke indlela yobumnyama. Ngoba isizwe siyafika kwayisona uqobo lwaso. Kodwa uma uzazi futhi usuhambe ulude ukhala nenkosi, awuzilibali. Kunalokho uyazinxenxela kumdali ngokumkhumbuza kusuka kweni. Khumbula Nkosi, sisukephi nawe? Khumbula Nkosi, umsuka nokuhlala kobudlelwane benu kuzona zonke izinto. Uma nithandana kuma-relationship noma nixabana, niyakhumbuzana ukuthi isithando sami sisibhekana ney'ngqinamba ey'ningabi mina nawe, sesidlule entweni eningabi. Uyakhumbula sihlupheka ndawonye sisahlala emkhukhwini? Uyakhumbula umaye sigxosha ekhaya ngoba nakho sikhulelisane sabancane? Uyakhumbula ubaba engishaya ngikhulelwe kodwa leyo ngane yangaphuphuma yacishe yaphuphuma? Uyakhumbula umbalele. Ngaleyo ndlela uzokhumbula ukuthi ngeke sengalahla into engaka, sengalahla izinto eziningi kangaka. Ngoba izinkinga ziyaqinisana, izinkinga ziyafundisana, izinkinga ziyakhulisana. Ubuyele endleleni ngendlela eyisimanga ngoba izinkinga zihlezi zikhona.
Fana nasemsebenzini futhi. Uma unomdlelwane nomphathi wakho, athethe ukuthi useyaxosha umbaleli ukuthi sisiwe sivuka nawe kule nkampani baba basi. Sisiwe sivuka nawe iminyaka ewu-30 yonke. Nginawe usamncane. Nginawe. Ngeke sahlukana kanjalo. Ngaleyo ndlela uyazazi wena ukuthi ukephi naye. Uyaqonda nidingana kangakanani. Uyaqonda ukuthi kumele kulungiswe ukwazi. Ngoba ukwazi kubalekile. Lokho kuma capital letters. Ukwazi kubalekile abantu baNkulunkulu. Ukuze ukwazi kuyabuyisana. Ukwazi kuyaqondisana. Ukwazi kuyasiza. Wonke la magama kuma caps. Egama lokuthi uyazi. Ikona ukusiza kuzona zonke izinto zokuphulukisa, kuzokuhlenga. So masimazi uJehova umdali wezulu nomhlaba, sazi ukuthi sisukephi naye. Ikakhulukazi makhola. Unamakhola amaningi asehambe izinga elide noNkulunkulu, esihambe iminyaka 20, 30, 40, 50 years. Awungeke uthi ungangakhumbula nokodwa uNkulunkulu esenenzelane kona. Nokodwa ukuthi inkosi wangisusa ematshwaleni mina. Ngangisibotho wangiqoqa. Nkosi ngiyakhumbula ngishelo umuzi. Ngabeka kuwe mina ngahlala entabeni 30 days. Ngishelo umuzi ngathi ngiyafika ekhaya sekwakhiwa umxhasi. Nkosi uyakhumbula ungenzela ukuthi nokuthi nokuthi. Umkhumbulise uNkulunkulu. Engifisa sikwazi siqonde ukuthi kule ndima ekukhuleni enkolweni abantu baNkulunkulu. Sihambe sishawe. Sihambe silingwe, sihambe kuningi okwenzakalayo. Kodwa ukuthi uzibuyisele enkosini, uthi Nkosi uyakhumbula na. Nkosi mina nawe. Ngeke sahlukaniswa nje izinto mina nawe. Ngeke. Sisuka kude kabi Nkosi yamakhosi. Sisuka emanyaleni amaningi kabi simakade. Sisuka kuningike nokuningi kakhulu. Ngeke ngimusa ukuthi angangideli nje kanjalo. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uyakukhumbula. So zazi ukuthi ngubani. Zazi ukuthi imuphi umsebenzi wakho khona uzogcina uwenze. Ngaleyo ndlela nangalomyalezo uNkulunkulu akutshala enhlizweni yami uma ngimubuza ngalolu suku ngibhala lo myalezo ukuthi ngingamkhazimulisa ngithini kubantwana bakhe. Waveza lamazwi ukuthi abantu ababuyisane naye ngaso sonke isikhathi. Kunokumbalekela uma sebebhekene nenkinga nezingqinamba. Abamkhumbule ebahambela. Abamkhumbule ebasiza. Abamkhumbule ebagqokisa. Abamkhumbule ebondla. Abamkhumbule ebalapha ezifweni. Abamkhumbule engenelela emndenini. Abamkhumbule engenelela kuzona zonke izinto. Ngoba bayamkhumbula yena uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba bayakwenza yini kumele ukuthi bakwenze. Konke kugcina kulale kuthina. Baphinde bakhumbule futhi nabo abakwenzile. Bekwenzela umdali wezulu nomhlaba. Le ndaba ngokubuyisana kahle kahle ngaso sonke isikhathi. Ngoba into ekumele siqonde ukuthi ukwazana noNkulunkulu kungubudlelwano. Kungubudlelwano njengobakho nonkosikazi wakho, njengobakho nomntwana wakho, njengobakho nomndeni wakho, njengobakho nanoma ubani omthandayo. Ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ufuna ukuthi simthande. Yikho ethi uma ningithanda niyagcina imiyalelo yami. Uyamthanda yini? Akha ubudlelwane-ke naye uma umthanda ngeqiniso. Akha ubudlelwane naye uma umthanda ngokwempela. Asibuyisane noJehova umdali wezulu nomhlaba ngaso sonke isikhathi ngokuba uJehova siyamdinga kakhulu ngendlela eyisimanga. Okubuhlungu ukuthi abaningi bake bangaqondi bangazi ukuthi uNkulunkulu bamdinga kangakanani. Fana nomntwana. Ukangazi ukuthi umama noma umzali umdinga kangakanani. Azabe senkingeni qala. Azabe senkingeni yokuntshontshelwa imali esikoleni. Azabe senkingeni yokulahlekelwa, yokuswela ipeni, yokuswela uniform, yokuswela isicathulo. Uyikhane bona kanti ubumdinga ungasweli lutho. Ngoba ukuphila kukodwa kuvela kuye. Ukuphila kukodwa kungokwakhe. Ukuphila kukodwa kuqhamuka nge-authority ayithathayo uNkulunkulu ayilethe. Ithi ingelosi yakhe ibuza ukuthi siyamvusa yena namhlanje. Athi uNkulunkulu yebo.
Mvuseni, yebo izolo wonile, kodwa ngicela mnikeze elinye ithuba. NguKristu Jesu owasifela esiphambanweni, okuyena osinxuselayo ngaphambi kaNkulunkulu ethi Nkosi, ngegazi lami ngangifela yena lo mama. Ngiyazi baba ukuthi usephinde waphinga futhi, kodwa ngicela ukuthi umthethelele muphe nje futhi eminye iminyaka emibili. Nkosi uyambona nje nawe ukuthi nokuthi. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu simdinga mihla yonke ukuphila kwethu. Nakuba abaningi bengakuboni lokho, nakuba abaningi bengakwazi lokho, nakuba abaningi bengenandaba nalokho, kodwa lo sewazi, lo sekholwa, lo sekutholile iqiniso, uyazi ukuthi kumele akhuleke njalo. Uyazazi umzalwane uyikholwa, uyazazi ukuthi kumele ukhuleke njalo, ungahlali ungakwenzi. Uyazazi ukuthi uyikholwa, uyazibona ukuthi ngeke usushiftile, ususukile enkosini, zibuyisele mhlasimpe ngokuzila ukudla. Uyazibona, uyawubona umehluko empilweni yakho ngezinto ezenzakalayo ukuthi sekhona ugcobo manje, bengenzi kanje, akukona, kuwukuthi nokuthi. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, into ebalulekile kumele siyenze ukuthi sibuyele enkosini. So uyawazi nomsebenzi wakho, uma uwazi uzoshisekela ngenkani ukuthi uwenze. Asekho bantu baNkulunkulu isikhathi sokuthi silwe shunali nale, sibuyele emuva, simdinga mihla yonke namalanga, alukho oluwamahhala. Okunye ukuthi isithi usathana ayikho into angayenza ukukususa uNkulunkulu uma umazi nazana, ayikho into angayenza. Ngisho ngaqambela amanga ethi uNkulunkulu uyakuzonda, uzothi engizonda mina, ekwazi ukuthi anginikeze umsebenzi ongiholela 20,000, uzonda mina uNkulunkulu? Ngampela Sathane uzonda mina uNkulunkulu? Ngimcelile ukuthi sicela ngithengele imoto, ngidinga imoto njengamanje, wanginikeza imoto, uzotshela mina ukuthi uyangizonda lo uNkulunkulu loyo? Mina wonke uNkulunkulu ngithe akangibiyelele umndeni wami. Buka iy'ngane zami manje zifundile, zikhulile, zindala, ayikho ekhulelwe isancane, ayikho engahloniphi, ayikho zonke zisemshadweni, zonke zi-right, zonke ziphumelele. Uzotshela mina ukuthi uNkulunkulu uyangizonda, kuyimina engibiyele kuNkulunkulu ngamtshela ngathi ngicela u-1 no-2 no-3 wanginikeza njengoba kunjalo. Uzotshela mina ukuthi uyangizonda, ayikho into angayenza uSathane uma ungamtshela kanjalo. Ukuthi lalela, namanga. Wena nje umqambe manga ngoba unguye vele, unguyise wamanga, akaze abe neqiniso, alikaze libe kuye. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, uma umazi, uzazi ukuthi umephi naye uJehova umdali wezomhlaba, noma engakuzama kangakanani isitha, noma engazamana kushaye, noma engazamana kulinge, noma engazamana kukhohlisa, akuqambele izinhlobo ngezinhlobo zamanga, ngoba uyazama nje kuphela ukususa kuJehova, ngoba uyazi ukuthi ubiyeliwe kuJehova, uyazi ukuthi unamandla kuJehova, uyazi ukuthi uyathandwa futhi musenkosini. Yena akakuthandi ihlobo, uzokununisela ngaleyo mali akununisela ngayo ngaleso sikhathi, akakuthanda kanendaba nawe, kodwa uma uJehova uphelele. Enzela ukuthi uzingabaze ngokunika zonke lezo zinto, azingabaze, enzela ukuthi uzozingabaza kuNkulunkulu wakho. Kodwa uma unobufakazi, angeke akwenze lutho, ngoba uzoma uqine ebufakazini bakho obuyiqiniso, naye angasoze abushintshe. Ngeke aze akushintshe ukuthi uNkulunkulu kwenzela ukuthi uzokushintsha kanjani. Hayi, akushintshi kunjalo. uNkulunkulu ungondlile, ungithengelile, ungithengenile. Ungashintsha kanjani leyo nto leyo? Soze. Angeke akwenze lutho ngoba uzoma uqine ebufakazini bakho obuyiqiniso, naye angasoze abushintshe. Ngaleyo ndlela uzobe unqobile kona konke ngezikhathi zonke. Kuyaphinda ngithi bantu baNkulunkulu, zazi ukuthi imuphi umsebenzi wakho. Uma ungumvangeli, hlale wazi ukuthi abantu bakulindile ukuthi uzongqongqoza eminyango yabo, noma bengazi bona, kepha imiphefumulo yabo esibikile kuJehova. Yiba izinyawo ezinhle, ulethelwe lokho, futhi izulu lilindele lokho kuwe. Uma ungumnxuseli wabantu ababuthakathaka, nguwe ozobalwela kwezikamoya. Kuhlezi kulindelekile uma ungumfundisi
izingane zakho ibandla kumele ukuthi ulifundise ukuthi kutholakala ukhiye ungene ekhaya ezulwini. Kungekhiye ukuza enkonzweni uphume kanjalo nje uqhubeke nezono zakho ngoba weza nazo, cha. Ngoba nakho sekuyiminyaka emihlanu, cha. Akungabi njalo bantu baNkulunkulu. Makuhambe ivangeli lombuso wezulu. Lombuso wezulu leqiniso elihlaba lihlukanise umuntu nesono. Ngokuba siyabulala isono. Kanti uBaba wethu ohlala ekhaya ezulwini usibizela kuphileni phakade bantu baNkulunkulu, hayi ekufeni. Uma ungumprofethi siyadinga lo myalezo wamvela enqaba. Sikulindile ukuthi usiprofethele. Sikulindile ukuthi usitshele ukuthi uthini manje uJehova. Ulindelekile. Ngale ndlela uma uzazi noma ungathikameziseka uthi uyala. Mhlawumbe umshumayeli uvela ushawe isilwane sikushaya emlenzeni. Awusakwazi ukushumayela uvangeli. Kodwa ngoba uyazi ukuthi kumele umshumayela ngithi uzodila nalonyawo bese ushona khona. If uzazi ukuthi umprofethi uzothi ngoba mhlawumbe ngelinye ilanga awulalanga ebusuku wangafika umyalezo kaNkulunkulu mhlawumbe umjwayele ukuthi ufike ngephupho, uyazi ukuthi okay ngoba ufikile wayizolo awakuthangi kumele ukuthi ngudlulise ngalendlela. Ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu usethe wathi kuwe. Noma ungaba busy emini uyawasha uyaklina wenza zonke izinto ngoba uNkulunkulu ukhulumile wathi kumele ngudlulise lamazwi kubantwana bakhe noma ngadlulisa ngo-12 ebusuku ngi-one leyo phone ngibatshele. So bantu baNkulunkulu uzazi ukuthi uyini umsebenzi wakho. Uzazi ukuthi ukephi. Uzazi ukuthi ubani. Uzazi ukuthi uzeleni. Uzazi ukuthi uzofeza iphi injongo khona uzoyifeza ngempela. Makuhambe ivangeli lombuso wezulu elihlaba lihlukanise inhloko nesixhanti. Ngoba into ebalekile abantu baNkulunkulu ukuthi kungashunyayelwa ivangeli ukuthi abantu ba-attend. Ivangeli ukuthi abantu benze enkonzweni for lawo ma-hour lawo amabili amathathu, cha. Akushunyayelwa ivangeli ukuthi abantu bangene ekhaya ezulwini. Ngoba lelo bandla lelo siyazi isikhathi njengoba isikhathi setshutshiswa peace system. Amabandla azovalwa kuthiwa khaxa ingidi. Kho bandla elivuliwe njengamanje. Kho umuntu obizwa uJesu. Kodwa uma wazana noNkulunkulu kumele kushunyayelwe ivangeli ukuthi wena wazane noNkulunkulu qobo lwakho. Wena usindiswe qobo lwakho. Wena ufunde ngoNkulunkulu qobo lwakho. Wena ubhabhadiswe qobo lwakho. Khona uzoyimela indaba yakho. Uthi noma ususegumbini lakho wazi ukuthi mina uNkulunkulu wami ngiyakhuleka njalo ngesikhathi so1 no2 no3. Wazi ukuthi noma ngelinye ilanga seshawa amakholo wena uzokhuleka ngengaphakathi lakho. Kodwa mawusazoba nokuthembela lokuthi ngithembele endlini ethize uzothi mase sivala bese wenza njani bese nawe uyavaleka. So bantu baNkulunkulu makushunyelwe ivangeli lombuso wezulu. Ivangeli lokuya ekhaya ezulu, ivangeli lokuhamba noKristu, ivangeli lokuxhumana noNkulunkulu, ivangeli leqiniso. Elokuthi isono ukweba ukweba, ukuphinga ukuphima, ukuphinga kuyabulala, ukuhaya bulala. Zonke lezi zinto ezikhona ukubuka amaphoni, udlongula, ubulala kuningi. Ungagcina usuku lesabatha ukuzikhuthamela, ukuzikhonza, ukuba nabanye uNkulunkulu uthemba odokotela uphuza amaphilisi wenze zonke lezi zinto kuningi. Kuyizono konke. Kodwa uma wazana noNkulunkulu uzokwazi ukuthi ubehlukanise, usuke udede kuzona zonke lezo zinto. Ngobani uthole ukukholwa kweqiniso okukushintshayo. Ngoba yonke into mayitholile yazinza yahlala kuwena kumele kutshengise ngoba uyilokhu okudlile. Angithi uma umuntu ngesingisi you are what you eat. If ungumuntu ohlezi njalo edla udoti njengezinhlamba lihleze ilalele umthola ngelinyanga naye seyithuka. If ungumuntu ozohleze elalela umculo wegospel uzomthola ngelinyanga ehleze ehlabelela igospel. Uyilento oyifaka ngaphakathi ngoba konke umzimba yethu ifana nesponge iyamunca bese iyakhipha ke konke okusuke kukhona. So bantu baNkulunkulu masazi ukuthi simephi yiphi imisebenzi yethu ukuze noma kuthiwa uyavimbezeleka noma kuthiwa uyathikameziseka noma kuthiwa kwenzakalani wazi ukuthi kodwa ngiyazi ukuthi yini kumele ngiyenze. Ngiyazi ukuthi kumele ngifezekise ini. Ngaleyo ndlela uzolwa ukulwele lokho. Ngaleyo ndlela uma usukhule wembuleleka kubuwena hlezi wazi ke ukuthi nazinkinga nani ngoba ubizelwe lo msebenzi buyela kuwo njalo
ngaso sonke isikhathi ulwela ukuthi ukwenze ngenkani. Naso isikhathi siyaphela Nkosi yami, sekuyavala bakithi ngoba ngiyazi ukuthi kumele ngenze ukuthi imaka ungilinde kancane, awuthi ngithi qoqe, awuthi ngithi sengiyakhama noma yini, ngoba uyazi ukuthi kubaluleke kangakanani. Yebo sekuyavala impela, ithi ngipressele le button ngisathe ngusende lo message, ngisende kule client ayidinga le message kancane, uphuthume ukwenze ngoba uyazi kusemqoka, uyazi kumele ukuthi ukwenze, uyazi kumele ukuthi ukufezekise. So ngaso sonke isikhathi kulindeleke kithi bantu bakaNkulunkulu ukuthi senzani, nini, kanjani, ngaliphi ithuba uNkulunkulu asinikeze lona. Uma uzazi, uziqonda, uzokufezekisa konke. Sihlalela ukulwela lokho, sihlalela ukwenza lokho, sihlalela ukukhula ngaleyo ndlela sizifinyelele lapho. So buyela kona ngaso sonke isikhathi, buyela enkosini. Yebo noJoshua wayithuthumela kakhulu. Incwadi kaJoshua nje eyongena ezicathulweni zikaBaba Mose. Ngoba uBaba Mose wayenza izinto ezinkulu impela. Evula ulwandle, ezila izinsuku ezu-80 ngoba qala zilo 40 days ehleli noNkulunkulu. Ezebuya nomthetho kaNkulunkulu Jehova ayikhulumela yena mathupha. Wathi uyafika sekwakhiwa amathusi, sekwenziwe ezinye izithixo abanye uNkulunkulu wathi ngibuyele emuva, ngeke Nkosi manginyala amandla abawenzayo lapha. Yini le eyenzakalayo ngegama lakho Msindisi? Kwenzakalani ngaleso sikhathi? Waphinde kubuyela futhi wazila omunye u-40 days kwabo 80 days. Wabuye nenkazimilo kaNkulunkulu leso sikhathi. Cabanga ke kumuntu owenze njalo, wasukumisa ulwandle lwahlokana. Kuthiwa wena uzoqhubeka nomsebenzi wakhe. Enze izinto ezinkulu kangaka. Wasaba ngempela uJoshua. Yikho waqiniso kaningi. Kodwa ngoba wayewazi umsebenzi wakhe, wayeyazi ukuthi ngilindele ukuthi ngidlulisele abantwana bafinyelelise lapha eKenani. Wayeqonda konke kumele akwenze, wakwenza. Bawela ngempela abantwana baka-Israyeli eJordan. Ngikhumbula nje empini waze wacela ukuthi kumiswe ilanga izinsuku ezintathu. Lama ilanga kwaliwa ukuze ingashoni ilanga. Kwakwenzela ukuthi kuliwe lempi izikwazi ukuthi iphothule iphele. Nampela kwabanjalo. Nangampela yaphothuleka. Nangampela yaphela, ngampela banqoba. Wazolivula iJordan umfula. Bawela futhi abantwana baka-Israyeli. So bantu bakaNkulunkulu ngokuzazi noma kunzima kangakanani, kodwa uyazi ukuthi okusalayo mangifezekisile nje lento, okusalayo mangikwenzile, ngoba uyazi, ngoba kubuhlungu kakhulu into ongayenzi ube uyazi, usuyabuka yazi Nkosi yami bengazi yazi ukuthi kumele yazi akide ebuhlungu njengokuzisolo ukube ngabe ibuhlungu kakhulu lento. Uzisole sengasekho into ongayenza, uzisole sengasekho ibuyele emuva, uzisole sengasekho ijika. So masifuneni ukwazi, sifuna ukuqonda bese siyenza. Ngoba ngokwazi uzoqonda ukuthi okay, ngilindele ukuthi kube 1 or 2 no 3. Mase usuwenza uzobe usudeda kuloko ngamele ukuthi ukwenze. Nanoma ulingwa kanjani kangakanani, kodwa uzokwazi ukuthi okusalayo mina mangenza ukuthi nje uzobe ngiqedile. So bawela iJordan beya ezweni lesithembiso. Ngaleyo ndlela noma kunzima kanjani nakangakanani, kepha ngokuvumela nokudedela umoya kaNkulunkulu kuqinise, uyakufinyelela nangempela ekufezekiseni konke. Inqobo nje ukuzazi ukuthi ungubani wena, ubizelweni futhi kumele ufeze kuphi. Sikukhulekele futhi bantu bakaNkulunkulu nokufezekisa konke, ngoba yonke into iyanxuselwa, yonke into iyakhulekelwa. Khulekela ukuthi yonke into ozalelwe yona lapha emhlabeni uyifezekise yonke. Konke othunywe kona kwimiyalezo ukwazi ukuthi ufinyelele kuyona, ngoba maningi amacebo obubi, kodwa ngokukhonza odalile kuyanqotshwa konke. So nangaleli ithuba, ngalomzuzu, nangaleli hora, uJehova uMenzi nomhlaba ahlezi ethanda kufinyelela kuno wonke umuntu ukuthi phendukani bantu bakaNkulunkulu, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe,
nibhabhadiswe ngokuba ukufa, hayi bo bantu baNkulunkulu, ukufa kuhlezi kula emnyama. Sonke siyabona ukuthi sekuza ngayo yonke into. Sonke siyabona ukuthi sekuza ngobuxhaphuxhaphu kokudla okudliwayo. Sonke siyabona ukuthi kuza ngayo yonke into ephuzwayo esengayona lento esitshela ukuthi iyona. Sonke siyabona ukuthi nalama chips esithi ayathokozisa ingane afakwe amaphilisi phakathi. Sonke siyabona ukuthi yonke into iyajova, ijove ngemithi thizeni ukuze ingqondo yakhe ivele ithumbeke isangane kwenzeka nanoma yini. Sonke siyabona kuza ngezinto ezithathwayo ziyathandwa zonke lezi zinto. Kufa kufika ngazo zonke izindlela njengamanje. Nangethemba lamathemba uthembile. Nangesiphephelo uthi hayi sengiphephele entweni ukuthi nje naye unokugcoba. Naye ingcolile. Naye yanengeka. Naye yabulala. So kufa kuseduzane kakhulu. Futhi ngalena kwethuna kukhona ukukhala. Ngike ngasho ngiqala nomyalezo ngathi uNkulunkulu kaveze izibonakalo zangale kwethuna. Abantu balahliwe. Benza izinto noma bengasathandi. Bayalena le bayaluza. Omunye wayigcina eshayela waba ingozi yemoto useqhubeka nako ukushayela nangale. Omunye wayebhizi ethanda umsebenzi wakhe eshayela ama-truck nangale usabhizi eshayela ama-truck noma engasathanda seyisipoko enjalo. Waye udokotela uyisipoko esibhedlela njengamanje umhlengikazi ubhizi usaqhubeka usabelethisa abantu. Athi umuntu ngibelethisa kuthiwa ubelethisa obani sisi. Athi ayibuneso ukuthi wayiboshona lowo nesi. Khalisi maye naye kodwa ingane ukubelethisa ngoba uqhubeka nako ulahliwe. Omunye waye ushef uyaqhubeka uphekela abantu e-restaurant niphekelwa isipoko balahliwe labantu laba. Wayecenta amagceke uyaqhubeka ufuna uzowacenta futhi noma sefile sengale kwethuna wayesigebengu wayintshontsha eyiphara uyaqhubeka nawo ngoba akakholwa ukuthi abantu bomshayeli wafela khona lapho usaqhubeka nawo ukuthi azama usisi wami awudade wethu angizame ngalo 2 rand ngalo 5 rand usaqhubeka nakho nangalo kwethuna. So bantu baNkulunkulu ngalo kwethuna akho umsebenzi nakwazi namcabango nakuhlakanipha la uyakhona. Cela usizi, cela ukulahlwa, cela ukuzisola kakhulu. Ukugodola, ukukhala, indlala, usizi, ubuhlungu, ubunzima bodwa bantu baNkulunkulu. uNkulunkulu sesibonisile ngezambulo zakhe ngaleyo ndlela xwayiseka. Ngaleyo ndlela yaleka. Ngaleyo ndlela donseka esonweni ngoba siyabulala futhi siyabhubhisa. Nanamuhla konke isandla sakho esikufumanayo ukwenza ngaso sonke isikhathi kwenze ngamandla akho onke. Ngaphinda ngamandla akho onke uzinikele uqobo lwakho nako konke onakho. Kuba ngale kwethuna akukwazi ukwenza. Yikho namhlanje izihlobo zibuye emaphushweni. Athi umshana wami ngiyagodola ngicela ungisize. Athi ugogo wakho ngilambile ngicela ungisize. Ngobani? Ayisekho into akwazi ukuzenzela yona. Usedinga wena usenyameni ukuthi umsize. Fana nabantu abasebenzayo bewu2 oyedwa axoshwe. Lo qhubekayo asebenze, lo oxoshiwe akasanayo imali yokuzondla ngithi, akasanayo imali yokunakekela ngithi. Usezocela kuba kulo sebenzayo. Ngiyacela amandla Nkosi yami. Hawu ungisize. Hawu nawu kati lele ziko. Ngobani yena usanayo imali ethola njalo ngenyanga ekwazi ukuthi imthengele ukudla. Lo akasenayo. Usewundinga sibe nje. So sonke isandla sakhe sifumana ukwenza manje. Zazi ukuthi imuphi umsebenzi wakho. Zazi ukuthi uzele uzoshumayela, uzele uzovangela, uzele uzoprofetha, uzele uzofundisa, uzele uzophatha, uzele uzomusela, uzele uzokwenzani bese yakubambisisa. Ungalinge wakudedela noma kuthiwa kunjani, noma kuthiwa kwenzakalani, noma kuthiwa bayakuhlolela bathi hayi kahle kahle wena ukuthi cha mina ngiyazi uJehova ukuthi uthi ngingubani. Okufika nje manje uNkulunkulu atshala kimi ukuthi umuntu ngingazithola kanjani ukuthi ngubani. Nako kumbuzo obalekile. Ngingazithola kanjani ukuthi ngubani? Ngingazithola kanjani ukuthi ngizeleni? Ngingazithola kanjani ukuthi kumele ngenze njani? Ukuhlala enkosini kuphela. uJehova yena okwambula konke ngesikhathi esifanele. Hlala wazi ukuthi akazokwambula ngosuku olodwa, ngezinsuku ezimbili, ezintathu, ezine, ezinhlanu, mhlawumbe nangenyanga enhlanu, cha. Kuya ngokuthi futhi wena uzimisela kangakanani, usondela kangakanani noNkulunkulu. Uma ufunda kanye iBhayibheli uzokwambulela kanjani? Ufunde kanye ngeviki ngeke uzowazi. Uma uzolifunda kanye ngosuku lokukhonza kuphela ngeke uzowazi. Kodwa uma uzozikhandla udele yonke into. Ubukade umuntu othanda iTV usuyayicima manje iTV ubuka iBhayibheli.
ubukade uthanda ifoni useyilahla lapha ifoni ufunda iBhayibheli liwumanual. Laba abantu abalazi manual. Ubukade umuntu ohlezi njalo busy yasebenza, siyambona isikhwishikhwishi uyawasha. Uke nje lokho ukwenza ekuseni uqede ngakho bese uyahlala ujule nje uyithulele, hlala endaweni ethule isicwaka. Baba singesingisi phecelezi ukumeditate. Iyona into ebalekile esemqoka kakhulu. Ngoba izulu uNkulunkulu ungumoya ngithi akahlala enyameni, akekho enyameni. Yonke into ihamba ngomoya. Umoya into enjani? Into ehamba engqondweni yakho nasemphefumulweni wakho. uNkulunkulu ukhuluma nomphefumulo wakho. Ngiyacaphuna nje kumfundisi ade ngimbuka nje izolo umprofeti. Wathi uNkulunkulu ukhuluma nomphefumulo wakho futhi uyazi mase ekhulumile. Kwesinye isikhathi akhulume through umuntu ozoshumayela, through umfundisi, through umprofeti, umshumayeli noma ubani ngaleso sikhathi. Kwesinye isikhathi akhulume nawe uqobo ngokukhula kwakho. So if uzinikele enkosini uthi mina sengidela yonke into ngenzela uNkulunkulu, mina ngiphilela uNkulunkulu, uzoshesha azibonakalise kuwe. Kungakuthatha ngisho izinyanga ngoba udele konke wazisondeza. Kodwa uma udembesela libe ushona le kuzothatha isikhathi ngoba uzothi noma efikile ungamnaki, noma efikile ungamboni, noma efikile usabhizi. Konke sikuthola ngokukhuleka, sikuthola ngokucela, sikuthola ngokunikela, sikuthola ngokuzila ukudla. Ngoba ngokuzila ukudla kubulala inyama ney'nkanuko zayo. Ihlezi ifuna ukwethula ngithi, ifuna ukuba busy, ifuna ukuwasha, ifuna u-TV, ifuna yonke into. Uma uyincisha lokhu ekuthandayo njengokudla okubalulekile, iyatobeka, ithobele nanoma yini oyitshela yona. Ngaleyo nkathi umphefumulo wakho uyavuka. Mase usuvuka umphefumulo wakho uyakwazi ngisho ukukhuleka, ukwazi ngisho ukunxusa. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi afinyelele kuwe umuzwe. Ngaleyo ndlela uzozithola ukuthi ungubani. So uma ngaphendula nje umbuzo ukuthi uzithola kanjani ukuthi pho ngingubani mina? Ngizithola kanjani ukuthi pho mina kumele ngenzeni? Ngokuzisondeza enkosini. Ngokufunda izwi nsuku zonke. Ngokukhuleka nsuku zonke ucele. Ubuze umbuzo owodwa iviki lonke. Emkhulekweni njalo mhlawumbe uzibekele isikhathi ukuthi njalo ngo-12 ngikhuleka, njalo ngo-12 noma njalo ngo-7, njalo ngo-7 ucela into eyodwa. Nkosi ngingubani? Nkosi ngingubani? Nkosi ngingubani? Nkosi ngingubani? Zonke iy'nsuku mhlawumbe for 7 days. Uthi mase ukholwa usindisiwe wakwabhadiswa, umoya kaNkulunkulu uyaziholela wena ukusiza. Uthi enza ukuthi. Uthi enza ukuthi. Ungakwenza ukuthi ungayilapha. Hlala phansi. Khuleka manje. Alright. Yazini. Ngoba yakuhlula into ukuthi zila ukudla. Ngoba yakuhlula wena ubufebe njalo, zila ukudla. Ngoba yakuhlula wena abangani uhlezi uthanda ukuxoxa nabo, zila ifoni ungayithinti hlobo. 3 days. Ngeke kwenzeke lutho. Akho umuntu ozofa, akho umuntu umhlaba ngeke uzume. Zila nje ifoni ibeke lapha. Umoya kaNkulunkulu uzolibele ukuhola kancane kancane uzufinyelela ekuzazini nasekutholeni ukuthi ngubani. Bese uma usuyitholile bese uyabuyela kancane kancane futhi emhlabeni uphilisane nabantu ngendlela efanelekile ngoba ngale nkathi ukhula enkosini, ukhula kakhulu, usondele enkosini, izinto eziningi ziyanyengeka phambi kobuso bakho. Izinto eziningi ziyanyanyeka emhlabeni ngoba zonke izinto ezikhona zingcolile, zigcwele umoya omubi nobumnyama. Ngoba usuke uhleli noNkulunkulu, usuke uhleli enkazimulweni yakhe. Kodwa ngokuhlezi njalo mase uzazi uzobe uNkulunkulu esekubuyisela emsebenzini esithi sungasebenza-ke manje. Usungaphila-ke manje nabantu kodwa ungaphiki nabo. Sengiyalile ukuthi idla kanje, ngakuyala ukuthi gqoka kanje, ngakuyala ukuthi hamba kanje, ukhulume kanje. Ungaphiki-ke nabo. Bona basathuka iy'nhlamba ungaboni ukuthi nawe kumele uqale phansi uy'thuke. Bona basadla lokho kudla ungaboni ukuthi nawe uqala phansi ukudle ngoba nakho ubona ukuthi Nkosi yami ngangikudla nami cha. Ungabisabuyela lapho. Ungabisaphika-ke nabo ngoba nakho basegqoka lezi zinto nawe usafani nabo. But usuzoba sebenza ube isithunywa saNkulunkulu sokubasiza ngoba uyabadonsa ababuthakathaka ngoba wena uNkulunkulu seqinisekile. So bantu baNkulunkulu, uma usukuthole konke kwenze ngoba uYesu Kristu uzolanda ibandla lakhe. Ngabe usulungile yini? Ningafika namuhla usuphelele yini? Mungaficwa ukufa namuhla ngoba ngale kwethuna uba ukufa kwanye bese uyobahlolelweni. Ngoba usaphila kudala umele uJesu. Kade kumele kunxusela phambi kwabaNkulunkulu. Usufile-ke manje, akasayi nokunxusela.
usiyoba ijaji. Sesikuphelele phela isikhathi. Kade ucelela lapho usebenza ucebelela kuthiwa ngiyena esinye isikhathi aphinde asebenza ususebenzile ithini imisebenzi. Ithi uzozuzani. Usiyokwamukelisa umvuzo wakho. So ngabe wenzeni? Usebenze kangakanani? Kunye uKristu azokwenza mebuya ukwamukelisa bonke ngokwemisebenzi yabo. Sambulo chapter 22 verse 12. Bheka, ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami, ukumnika yilowo nalo njengokomsebenzi wakhe. Njengokomsebenzi wakhe. Ngeke uzunike njengomsebenzi womunye umuntu. Kanjani? Njengokwenza cha. Uzonika ngokomsebenzi yakho. So ngabe uzokwamukelani wena? Ngabe uzovuzani wena? Usensimini yakho, uyazitshalela, uyovuza okutshalile. Uma ungatshali lutho, ngeke uzuthole lutho. Uma utshala ummbila, uyovuna wona. Uma utshala amadumbe, uyovuna wona. Kepha futhi uma uhlala phansi, ungatshali lutho, ngeke uzuvuze lutho. Uyofana nalabantu abalahliwe sebekhala. Ngoba bathe besinika ithuba lokusebenza lapha emhlabeni, bangasebenza. Ngoba ithuba lokusebenza usuke uzakhela wena indlu yakho engale kwethuna ngithi. If ungayakhanga indlu yakho engale kwethuna, uzohlalaphi? Kunjalo uzogodola, kunjalo uzolamba, kunjalo uzoba losizi, uzoba buhlungu ngoba uzozwela yonke into abantu abala emhlabeni abayizwelayo. Kodwa wena cabanga usuyizwela, akusenzeki lutho. Ngoba mina ngiyozela amakhaza, mina ngizogqoka uJesu. Mina ngizolamba, ngizovula ifriji ngidle. Wena usungale kwethuna. Uzothi uyazama ukuzolivula ifriji alibambeki. Uzozama ukugqoka ijezi agqokeki. Nje uNkulunkulu bantu baNkulunkulu angisize. Wazi umsebenzi wakho. Uzazi ukuthi umephi. Uzazi ukuthi kulindelekeni bese uyakwenza. Bese yaqondiseka endleleni. Bese yadede embini ngaso sonke isikhathi. So inhlezi nazi nje bantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele kakhulu. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, kuFacebook uLihle Ithemba Mzobe. Lapho khona imibhalo for abantu bo free mode ukuze bafunde. Bese kuba khona nama short 10 minutes clips. And then kumbe Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Kwesibe nani nibusisi sizazi ukuthi ngubani, sizazi ukuthi ngiyephi ukuze noma kuthiwa kwenzakalani uma uqinile khona uzofezekisa yonke into ngomsebenzi wakho odalelwe wena lapha emhlabeni. Kwesibe nani manje ziphathe. Amen.